Usenyakanyakeni uDuduzile Zuma oyindodakazi kaJacob Zuma ongumholi weqembu lomkhonto wesizwe emva kokugxeka amalunga eqembu lomkhonto wesizwe ajoyine ngonyaka ka2025 kanye nalawo ajoyine ngonyaka ka2024 eqhakambisa lawo ajoyine ngonyaka ka2022 kodwa ikakhulukazi nje umuntu ke akaqondene naye aze wamthuka ngisho nanokumthuka umnumzane Floyd Shivambu. Kodwa ke angiqale ngobingelele ngwamkelele channel eMasweti Mina Production ukubingelelayo umxolisi mfana kaDlomo mangabe uyaqala ukufika ngicela ukuthi ngenze isiqiniseko sokuthi uqofa subscribe ngaqedwe bale video ushawe like bese ke uyakhomenta kulolu daba lo namhlanje. Utabengise ngalo ke njengamanje ukuthi ke namhlanje kuseni mhla ka11 2025 sivuka nje iqembu lomkhonto wesizwe noma ngithi ke umholi weqembu lomkhonto wesizwe umnumzane Jacob Zuma usekhiphe incwadi eyisixwayiso kwindodakazi yakhe uDuduzile Zuma obonakale egxeka futhi ke ethuka umnumzane Floyd Shivambu ku X noma ke angithi nje ku Twitter. Umnumzane Jacob Zuma ubhaleke incwadi egxeka izinkulumo zikaDuduzile ethi-ke zikungcolisa uSG waleli qembu lomkhonto wesizwe okungu Floyd Shivambu waseke emnxenxa noma ke emphoqa noma emgunyaza ukuthi ke akahambe eyobhala futhi ezinkundleni zokuxhumana exolisa kuSG okuyena uFloyd Shivambu upresident weqembu lomkhonto wesizwe amalungu eqembu lomkhonto wesizwe kanye ke nalabo abasupporta iqembu lomkhonto wesizwe. Okwesibili basebethi ke aphinde futhi enzeke isixoliso esiformal kuwo wonke ama teams alekelelayo eqenjini lomkhonto wesizwe afana ke neSouthern Caucus of the Pan-African Parliament okuyilapho ke abathi ke kumele ukuthi ke enze sure ukuthi ke lesixoliso sakhe uyasiphuthumisa usibhala ke ngokusheshsha ngoba ke athi ke sukuphula umthetho ongaphansi kweqembu lomkhonto wesizwe. Bathi ke noma ke uthi ke mengamelo leli qembu uma ngabe kwenzeka engakwazi ukwenza lokhu engakwazi ukwenza ke lesixoliso engakwazi ukwenza lokhu abamgunyaza ukuthi ke akwenze kuzobeke sekuphoqa ukuthi ke banqamule imembership yakhe kuleli qembu lomkhonto wesizwe baphinde ke futhi bamsuse kuzo zonke izinto esiphathelene neqembu lomkhonto wesizwe. Bathi ke leli qembu liliqembu labo bonke abantu akekho ongaphezulu komunye. Yini ke le akayenzile uDuduzile Zuma esithukuthelise umnumzane Jacob Zuma kangaka? Into nje yokuqala athe wayenza uDuduzile Zuma ebusuku uyabhala ukuthi ke ama commanders angomhla ka16 December 2023 okuyilapho khona kwamenyezelwa khona leli qembu lomkhonto wesizwe wabiza ngokuthi ke ibona ngempela abantu abakhanda noma ke abasungula leli qembu lomkhonto wesizwe. Wathi ke ubezwa kahle futhi ke kakhulu wathi ke umi nabo kukho konke submit or fight okusho khona ukuthi ke unokugxeka kulabo abasanda ukujoyina leli qembu lomkhonto wesizwe. Emva ke kokubabhalele upost kube sekuvela ke ipage la ku X elizibiza ke ngomkhonto wesizwe info center elibeke igcizelela noma ke seliphikisa leyo nkulumo selithi ke amalungu omkhonto wesizwe ajoyina ngo2023 abaleke njengalawo ajoyina mhla ka10 February 2025 nokuyilapho khona okwajoyina khona ke uFloyd Shivambu okuyinto ke ngicabanga ukuthi ke imthukuthelise kakhulu uDuduzile Zuma ngoba ke emva kalapho ubeke sebhala ukuthi ke Floyd Shivambu angikusabi anginalo uvalo lakho ephendula kuleyo nkulumo. Nokuyilapho khona ke kube sekuqala sekuvela khona namanye ke ama page abalandeli beqembu lomkhonto wesizwe bencoma noma ke bevikela uFloyd Shivambu bethi ke umkhonto wesizwe unenhlanhla kakhulu ukuthi ke bajoyina ilomholi ofana nalo bethi ke ngaye bazokwazi ukuthi ke banqobe igoli kanye ke nelimpompo ngaye nje eyedwa. uDuduzile Zuma waphendula ngokuthi ke ukungena kwaFloyd Shivambu eqenjini lomkhonto wesizwe iyona into embi ukunazo zonke yake yenzeka kuleli qembu. Okuyilapho khona ke abantu abathanda uFloyd Shivambu babesebona khona ukuthi cha shuthi ke ikhona inkinga nabo ke basebeqala ke begxeka yena uDuduzile Zuma naye ke obeke lokho ephendula ke ngokuthuka esola singathi ke labo bantu uFloyd Shivambu sukwenza nje abalandeli bomkhonto wesizwe. Uthe mangabe sevala ke wabesethi ke kusasa uzoxoshwa kuleli qembu lomkhonto wesizwe kodwa kwathi ke akanendaba ngoba ke uFloyd akanamsebenzi nokuyilapho khona ke kubeke sekuvela khona ke lencwadi ebengikubonisa yona nesekulindele kuba ke aphendule ukuthi ke usiphendula
uphendule luthini ke kulezi inkulumo zakhe ezingaka asezenzile ngalensizwa ethakaselwa kangaka kuleli yaqembu nanokuthi ke abantu abaningi basola sengathi kungenzeka ukuthi ke i-account yakhe mhlambe ke ihackiwe ngoba ke akanaso isizathu sokuthi ke azonde uFloyd Shivambu ngale ndlela. Ngicela ukuthi ke ngizwe kowakho ukuphawula ukuthi ke wena usole ngabe yini imbangela yalokwenza kaDuduzile Zuma noma mhlambe ke nawe ucabanga ukuthi kungenzeka ukuthi i-account yakhe ihackiwe nabanye ke abantu njengoba kade sebephawula bethi ke wenziwa yikhona ukuthi ke ucabanga ukuthi ke leli yaqembu elakubo. Ngicela ukuthi ke hlangane kuma comments ungitshela ukuthi ke wena ucabangani. Ngiyabonga ungakhohlwa ukusubscribe.